Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufu Zadla ngamandla ezulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi engabe bamgila ngani. Asike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Sazi ngiyaphila wena kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi kuphi ngohlala. Igama lami uVumani Sibongo waMvubu. Ukuhlala ngikhona la eMlazi. Ukhulele eMlazi. Khulele khona. Ngizalwe khona eMlazi. Ngacrasha khona, nga first year khona, second year khona, primary. High school. Phela yakhe esemlazi. Yeah, iphila yami eMlazi. Ungatshe eMlazi futhi. Akuthi sebayivali 17. Otherwise bengizothi yes. Okay. Akugila ngani ke sichazeni. Msakazi. Indaba yami mfethu. Imi kanje. So ngisebenze kakhulu kwi security. Okay. Ngibiyele esangweni. Ngaba naphambi komnyango kanje. And then ngase ngisebenza na kwi CCTV. Okay. Right, is operator nje ama camera lapha behind the scene ngasho kanje. So kule industry yethu ne ababaningi abane CCTV experience, and yona is something you don't learn somewhere, yabo. Uyaqashwa nje for position sikukhombise ukuthi how to operate ama cameras. It's very easy, yabo. So akuna specific course yakhona. Right, so ngayisebenza nela ngisebenza khona ikhampani la wasiyaphela umsebenzi ne. Ngase ngimuthi okay no. Kule industry yethu ne kune gap yama security officers who needs lesi skill lesi sama operator ama camera. Okay. Because amanye ama companies abuye ngakuthatha mangabe unskilled operating ama cameras engqana ukufundisa bathathe some of us abane knowledge ama camera. So ngase ngibuka asingifike lo mqondo business would know what if ngivula something like a training aba interested ngiba train. Uzivulela wena ngokwakho. Ngivulele ngokwami. Okay. Now so right, la ngisenza khona kwangiphelela umsebenzi then ngithatha my payslip, went to a bank now request a loan lakhe lengaba approved. Ngayithola imali or ngaqala ngathenga isite. Ngaphinde ngayidayisa with an extra ilokhuza ngafaka yabo, so ngayithola ke imali ngase ngimuntu yeah. Then ngase ngimuntu okay now senginayo imali eyanele, I can buy equipment, I can rent the office. So wakuzoba mina instructor since ngine knowledge. Right, now kunento eyinkinga kubantu abama security. Ngithi umuntu mewaba yi-security noma ngathiwa mhlawumbe ufundile somewhere ko-UNISA, DUT, wherever la ifunde khona, but waba yi-security ukuhlakanipha kwakhe bese kuyehla angazi why. If you noticed abantu abaningi I don't know angazi kwenziwa yini umuntu mewaba yi-security vele abe noba dumb nyana, yabo. This is why abantu abaningi behlezi beba ne problem nama security sometimes, yabo. Abanye ababathathe notice because of mhlambe i-experience bad abanayo ne security. Right, so these ikhona ke imali and then ngayithenga equipment. Ngalo renta ke office. I don't know if you know ukuthi more renter usually more rent ukhipha imali ye rent plus deposit. So ngayikhipha i-rent which was 4K plus nama 2 months deposit. Okay. So that's for 812. Engawuspenda we rent. And then we equipment engaspend it was 8K. Yeah. Right, so ngase remember the idea
abantu abazoba ama-customer ami ama-security I can say kuphela, right? So mase ngilitholile i-office ngayenza kahle i-pamphlet nga-advertise ku-social media. So obviously I would go to kuma-social media platforms bese ngifuna ama-groups okanye ama-pages abantu abama-security because that's where ama-customers ekhona. Right, ngenza kanjalo-ke advertise no wozani kuVumani CCTV training nizofunda operator ama-camera. Right, ngaba ne-good start. So while ngisa-advertise ngaqale ngathi the training is 1 day. Why I'm saying 1 day? Because mina kwangithatha less than 4 hours uku-understand the position yokuba i-operator ama-camera. Okay. So ngase ngicabanga ukuthi mangithi it's a day kuzoba enough. And then abanye baphi ukuthi no, there's nothing you can learn within a day. Ngabuka lapho ukuthi oh okay. Abantu abamnyama they do not believe ukuthi you can learn something within a day. Within space time of 2 hours. So ngase ngawunweba udays kwaba u4 days. So that's theory and practical. Why maybe understand it all. Okay, now siyafunda. Right. So ngaba ne good start. Abathole ngibatholayo beza was charging only 550. Now njoba ngiyenzile lekhuzana le training. Ayikhona amanye ama-companies i-offerisha i-training but they were charging about 2K, 3K. Okay. Reason it was cheap it's because vele besides i-rent no case I'm not paying any salaries to anyone kusayimina kuphela. Yabo. And nokuthi mina iskill ngasithola without paying. Noku-understanda ku-industry yethu ukuthi asibuye sihole kancane and so on. So mangicharge kanje at least almost wonke ama-security azoyithola i-chance yokuzofunda lesi skill. Right, so ngafundisa ke month 2 months sekuzogaxela kwenyanga yesithathu. Na labangila khona ke bathi mang-advertise ku-social media kube khona abazothi ningayi kofunda kuVumani. Question is why? Vumani is a scamming artist, con artist or scammer. Okay. Mina lama comments akaswa ngathipiswa one of my previous clients. What type of Vumani? Angene Facebook. Hambe ubuka. Amiyobuza. Kwenzakalani? Right. Mangena ke yabuka basho kanje. Bathi ngiyascammer, bathi ngidla imali zabantu. There's no way ukuthi CCTV ingaba cheap kanje moyifunda. Kunenye company efundisayo ngabo 3K plus. Right. Then ke nga-relaxa ngazama uku-respond. Ngaleso sikhathi bakhona kodwa abakholwayo ukuthi awusona scam. Ilaba engabafundisi. Nalabo abayi-few abazama ukungisekhonda. Unlucky ke babe baningi ababe against me. And khona lento ekuthiwa noma ngisho kahle cyberbullying or social media bullying. Abanye iyabahlula in a way bathi bacommit suicide and whatever. Abanye ba-deactivate ama-account. Yes. This year I'm 33 ne. Lokho kwenzeka ngo-year 2022. Angazi ngithi mina ngazi ngibe nayo stress. But ngaloya nyanga ngaba ne-stress because I didn't know mele ngenzani. I was trying to help people. But Sufela lokho. sengifile lokho now I'm helping.
kwenzeka kanjani yabo ngithi mina ngiyasiza but manje kuthiwa ngisigebengu ijike nini kanjani so right bangisekhondayo nami ngazama yabathi no guys okay wena if uthi ngikuskemile ne veza i-certificate osithole kumina uveza ne-receipt oyithola the time ukhokha i-school fees now ingaphumi ke i-answer noma ngakuvezi lokho right abanye baqhubeka sekithi mina okay whoever obhale ipost wathi mina ngikhona artist mtsheneni phela veze isitifiketi sami asithole kumina kade efunda kumina ne-receipt eshoyo ukuthi no ngempela yabo bathi abanye hayi no way khona artist uscam abantu sekithi mina okay it's fine it's very simple ukungibamba ku is pretend as if you are my potential customer kube ngathi uzofuna obviously vele ngixhumela phezulu ukuthi ngibone icustomer ngithi wena kuzobe sofika ke namaphoyisa uzongibopha because as far as I know umuntu mangabe enza ubugebengu kumahala kushaya 10-111 and njengoba ngisebenzela e320 khona la eThekwini e-workshop ikhona i-police station lapha kulokhuzana ku Broad Street ikhona i-police station ku-Commercial Street ikhona i-police station ama-branch awu-3 wonke why ningangifaki icala if inqola abantu why ningangifaki icala if laba abafundile kumina why bengasho ukuthi ngibaskemile yabo do abanye baba labebefunde kumina babe sebeqala ukuthuka which I understand yabo ngaba understand that right so one of them engangimfundisile wathi ngimqolile ucela imali yakhe ayikhokhile sekithi mina no I don't mind ukubuyisela imali yakhe so njengoba ethi umskemile ucela imali yakhe back uyamkhumbula ezofunda efonini because bengisebenzisa i-private number private phone so bengawasave ama-numbers ama-clients but ebekhona ebhukwini so ngoba ngisacheck ukuthi ebhukwini ubani lo and i-profile picture wayengayifakile so but ngasho nje kanje ukuthi no akumind ukukhokhela wena boyisa this and that okwe-company yami and also you have to pay ke now acknowledge wayithola kwi-company because mawusuke uyi-apply somewhere izokusebenzela now somehow ngibuye ngibaforgive kancane because bayalekha acknowledge yabo right kwi-security industry mangabe uvula i-training institution so trainer ufundisa abantu ukuthi babe nama-grade after uregistile i-company yakho ku-CIPC nako so and so on kukhona i-board e-regulator ama-companies azoprovide i-service ye-security which is uSIRA yabo so uSIRA uregulator ama-trainings bese futhi uregulator ama-companies aprovide ama-securities right so abanye baba babethi angikho registered kaSIRA now the reason ngangingekho registered kaSIRA it's because uSIRA vele lento mina engiyitrainayo awi-recognizile because kuyinto I can say esanda kufika noma just a simple skill just like makufundisa uku-operator i-drill yabo though abanye these days sebeyenzisa ke lokhuzana i-training operator ilokhuzana i-drill noma i-miter so cut ama-plug and so on but ayikho i-board e-regulator ukuthi no before you offer the service waza sikuphasise kuqala okay so nakwi-CCTV bengakangeni under uSIRA now abanye baba confused ukuthi okay amanye kama-training schools abeyiveza lokhuzana ebe-highlighta kuma-pamphlet or kwilokhuzana kwi-certificate ukuthi ba-register under SIRA no yes ba-registile kaSIRA but for other services
Now obviously kuvele i-pamphlet yabo izoveza ukuthi ba-recognized by SIRA because ba-advertise ezinye izinto and ne-CCTV. Now la eMzansi as far as I know mangabe u-offerisha ilokhuzana leso i-training yaleso skill leso mangabe ungekho accredited mangabe u-advertise on your pamphlet you need to highlight ukuthi you are a vocational training institution. So my pamphlet highlightile lapha ezansi even the certificate lapha ezansi ngibhalile ngokuncane ukuthi i-company yami offerisha lekhuzana kuyi-vocational even though ingekho ibhodi e-recognizer ngento engiyenzisayo. So now laba ababethi ngiyaskema angibabuza ukuthi okay before uthi ngiyaskema did you first check ilokhuzana i-pamphlet yami wayifunda yonke athi umuntu ngifundile yonke ngithi mina nawe ifundanga yonke because kunezinye izinto ongazibonanga esibhaliwe kuyona just read my pamphlet ngaphandle kokurusha. Abanye they were actually phoning me ukuthi no Vumani uyayiskema and so on and so on and so on and so on. I remember the other day ngaze ngakhala I'm like yo ngithi ngisiza umphakathi kuyaba ngena wena enkingeni ngena mina enkingeni. So now futhi sengizoboshwa and mangimoshwa my 2 kids engithi ngiyazama ukuyisebenzela yabo. Right, so reason ngithi ngagileka kakhulu was because I spent my money ngithi ngisiza umphakathi which was a lot if you count. Though the first few months babefika abantu but ngangakayenzi lokhuzana i-profit but there was promise ukuthi no after 6 months imali yakhe izobuya imali yami izobuya nami bese ngizibona now I'm working now I need to employ 1 extra or 2 extra people. Manje uqalile lo msebenzi wokusiza abantu uyekile wena la uqashwe khona noma usaqhubeka ubamba ngapha nangapha? I can say ngibamba ngapha nangapha but wawungakayeki la uqashwe khona? No, that time wasuphelile vele umsebenzi wakamlungu so ngase ngizicreatela this job. Oh, okay. So after sengifailile create my own job so I had to go back kwi-job hunting. Baphinde bakuthatha? Luckily ngaphinde ngathatheka. Ngoba nenhlanhla. Yabo. Manje yini ebeyisifundo ekuthenini ukuthi uyasiza abantu kuyaba futhi kugojeleka wena? Okwamanje okay ngathi isikhathi ngathi okay as from now on ngeke ngisawusiza umphakathi. Yabo. Especially futhi kulaba engimathegethile. Yabo. Ngase ngiya nakwi-race ukuthi okay why izinto ezikanjena zenzeka kwi-race yethu. Now to those abange iyona i-race yethu mangixoxa nabo ukuthi okay bengenza this and that ngafika banga-understand ukuthi why you ended up being called isigebengu. Yabo. Ngabona ukuthi okay futhi inkinga bengakuthina kubantu bakithi Indle emnyama. indle emnyama. So agcina ngiyeke kanjalo. So ngize ngabuya late sharing my other skills not this one. So I'm sharing other skills I have because I can say I have more than one skill. Kona kusathanda ke mhlambe ukuthi ungasiza abanye mhlambe ngenye indlela ke njengoba uchaza ukuthi ulokhu nje kwakuphatha kabuhlungu ngalendlela ukuthi wakuyekela. Yes, ngisakuthanda noma ngisho ukuthi amanye ama skills enginawo. Bangenza example manufacturing ama aluminum windows and doors. Okay. So I wouldn't advertise but I'm just saying with the skill I have the next person uyasdinga so ngiyamfundisa that's where mina I get income. Ngiyibona lapha emarket. Yabo. So kule angiyitholi kakhulu ilokhuzana income by making a product and sell. But by sharing the skill. That is why ngihlale ngithi
ngikubuza ukuthi okay, if you are not working, what skill do you have? Okay, I can make inzip, I can make this and that. Okay, if when we are not using the skill, just know ukuthi khona omunye umuntu osidingayo. Yabo, when you advertise yourself, la unga-advertise khona ukuthi unalesi skill leso interested ukuzosifunda, akeze ngimfundise ngizomcharge imali engaka. So kumuntu osekhaya ongabukela le video leyo osanesifiso sokuthi asiza abantu ngale ndlela leyo ukuthi ubasiza ngakhona ngathini kuye? I can say akaqhubeke. Mina into engayi-understandanga ekuqaleni, remember ukuthi akubona bonke abantu abamthanda uJesu ngaleso sikhathi. Khona ababemthanda khona ababengamthandi. Yabo. And futhi angiyona imali. La emhlabeni jikelele imali kuphela that I believe ukuthi ithandwa inoma ba. Yabo. So into nento khona uzoyithanda, khona engazayithanda. Khona umuntu ozomthanda, khona umuntu engeza kuthanda. Kunoma ba nanoma ikephi. Yabo. So into engayifunda late ileyo. So whoever is watching at home manje, whatever skill or whatever thing ofisa ukusiza ngomphakathi, sasiqhubeka uyisize. Eventually kube khona ikhova ezofuna ukunqofa. Wena just ungabi mina unake kakhulu ikhova uzukhohlwe abantu abazokusupport. Yabo. So isikole lesi esikavumani ke wagcina wenze njani ngaso? Esidila ne-CCTV ngagcina nje ngisivalile nje complete. Okay. So equipment ihleni lapha ekhaya, it's catching dust. Ngiyisebenzisa. Bengakafiki futhi ukuthi ngidayisele omunye umuntu. Yabo, but ikhona nje ekhaya, it's catching dust. Mangibuka sometime kubuye kubuhlungu kona. And kuyona yonke imisebenzi engeke ngisebenze. Anything that has to do with CCTV, bengi-enjoy like big time. Bangathiwa nje manje Vumani was on CCTV ngaxhuma, I'm sorry, le remote because i-microphone sala lapha because now speaking my language CCTV. Yabo. Ngikufisela inhlanhla kona konke-ke okusenhlizweni yakho. Siyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lakho. Ngifundile kuningi, ngiyazi ukuthi angingedwa sisonke. Siyabonga kakhulu. Bonga mina msakazi ukuthi ngingibize e-studio. Mbukela lapha ekhaya, sicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.